Sanibonani, igama lami nguThunte Biswas Lahiri. Namhlanje mina ngizothanda ukunazisa kuwo wonke umndeni wami. Sinifisela ifuja enhle. Uma nje sishade sushuti beNoriki, umnumzane uGoshali kuphela nje ongaxhasa iLahiri Textiles. Madam Thunte, kunomuntu ofikile lana wathi lesipho silethele wena kanye nomnumzane uRongona. Thunte, uyazi ukuthi kunebhomu elinilindile wena noRongoni ngalo usuku lepoja. Thunte makoti, kwenzenjani yashi? Makoti, Lana! Kuzomela ukhohle ngami but Abiri. Umeke nje mina ngathola ukuthi umnumzane uAbhishek uzama ngakho konke okusemandleni akho ukuthela imali umndeni wami nokuthi futhi wena uyamseka kule yonto. Iyabona-ke lapho uzobe usuthola kahle ukuthi uThunte ubani kahle kahle. Thunte ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha kuStar Khanya kuphela.